Please note, this show is not suitable for people under the age of 18. I wasn't looking for a miracle that day. Just another face passing my way. Then you smiled and time stood still. Amafoni kunenjani? Siphothelele uLindi. Nkosi yami, photeke kuseni. Mthweni ungakaqeda ngifuna clean. Ngifuna clean. Yini sifuna kwasho? Wena nje sungikhalela ifoni. Awumabuthi into engikhulileke nje yonke into namhlanje siyezandleni zakho. Hey bo, akwasho into kanje. Kuyilanga lami but uthe angileke. Sho, kanze joy. Eish. Sibura. Sibusiso. Hayibo. Sibusiso. Oh, ma. Hawu, ngabe konke kuhamba kahle mama? Hayi ma ukuhamba kahle. Sho konke kuhamba kahle. Konke makuzi hamba ngomthebelele nje ngikhuluma ngisathela nje ukubeka nje into zami la. Hayi ngazi ngamthanda loSibusiso. Usho konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle nje ubona manje ilanga liphumile bomnandi. Ukuthaza wonke konke kuhamba. Hawu kwaze ngajabula Nkosi yami kumbona loSibusiso. Phela ngingasamahle loSibusiso lo. Hayi ngiyamthanda uSibusiso wami ngiyamthanda. Angisamazi nje sitalo ngimthanda kabi. Amasayini lona. Ngigcine sengasekuthiki ukuthi hayi uSiphiwe akasejibhile emhlabeni so angamukeli isimo njengasiphi. Hayi kwaze kwangithokozisa baba ukuthi nawe sokhulile. At least mawukhona ukudlulisa lokho impilo iyaphambili. Futhi nalokunye lokungithokozisa ukuthi at least labo bantu sebagugile 15 years. Impilo iyaphambili. Wawashona izithi bengakafani ukuthi ngakwasho samukela. Yabona indaba ezimnandi zithi ngivele ngathi hayi samukela kathi kunethezeka kancane aphole nje relax izitsha nje zizobanjwa yini. Kanti nawe manje ngicela nje ukuthi unethezeke uhlale khulileke ngizokwenza intela manje. Ngiyijabulile litiya mfana wami. Before ithi kusamukela thingela khabishi then into before ngemsemeni ngisoniphekile. Samukela. Sena uthatha imali la endlini uhambe thingela khabishi nakhanga bese ngiphekile. Abaze bayindaba ezimnandi lezo ma. Inini sakudena ukudla kuphekwe wena. Solo kwasebenza nje kusagcina lapha ibhodo ngekazakudala. Hayi usamukela ngathi nilanda imali nje abuye ilethe la kimi ngizohamba mina ngithenge ikabishi. Wabe wasojabula kangaka bakithi. Ayiwanda. Kudzelo wathi ukuthi le njabula ibiyaphi. Hayi uSibusiso ngalento uthuzwa ukuthi ngikamishi. Okay, Tino. Isura. Ngifuna that ni phayiza wena. Samukela. Ngithatha ke nazi izitsha lapha usifake lapha endlini. Oh, sure. Ngimkhonto qhiza igazi likashaya thatha le ntwana ngiphendule masaya bathi ngitop ngile phezulu ntwana yami ngizokuphendula ulwazi thatha intombi yakho ngikushiya usukhala uthi usazama ngikuphinde ngesama lento sayiqala kudala lesathi mawubheda uyasala ayolanda ijesu uzosala ntwana yami ngangithi miss masala ngoba umkhulu wathi kimi isongezo. Ocho bengithi ngiyakutshela izolo amethe ekhaya ngithi ngiyolanda umarobot cabanga. Awuchomi indaba ezinhle lezo wena kubo wonke abantu Uzama ukuthini mawuthi mina? ya wena akuswena wathi wena usabafuna abafana izinja. Ngisaselapho vele sothi ayikhonde siyenzayo isikhathi. That friend ngiyajabulela oba lo mfana lona nihlangane kuphi nyamazi thatha John Makhosini amangaka it's not like khonde siyenzayo nomfana lo and angeke izibe khona. All boys are the same.
Jojo mseselapho cabanga andungizoleli futhi nenge nje enye intombazane yasestradeni angazi bayibiza uRose ashiya sila cabanga Yo, cabanga isibini sakhe. Yo, ungiyohleza isipele nje. Akakudize mfana lo mshini. The question is, yena uyakuthanda na? Akunandzika tolo man. Yes sis. Wona ku ri ni bani morning glory namuntlha. Ata man irin famba before daman lowo avuya man ntwisi. Awetha lo ngakhathazeki ngaye loya. I think usayintombini zakhe yazi. Alo qala sakhala sigodlisana magama emhlobam amagama suwana la uthando lami la Kukhululeka ngaye loya. Plus sina naso sina 4 months singalali sonke kubhedelo yi-1. Ungathiki damani utaka mina. Ukofana ukuchitela na umathapelo. Na hembe lera ngarambala lera. Shavele mathapelo msi. Hayibo, usunwe njalo yana. Bengathi usilele shete kalithenga uthenga lo matape. Hayibo. hey sakulo nkosikazi nkosami ukhuluma njalo uyakhuluma lo mfazi awulalanga endlini wena wo nkosi yami kodwa shekela amathapelo yabona ngathola wena amathapelo wemhlobo wami umhlobo wami wena Shibambu, wenza ndoda la kwami kuseni so. Mata ngabana ke tswa botsupa ke tswa una hore ke re ka thola le gozumela re kwa nkwetla wa tšhelete ankira nga tšhelete bela bona aksabu ke re mona teng ke shola teng bona ngiyabona vele wena Brit impilo iphila nje yachaza ukuthi una 15 so hamba umgrove enza zonke lezi zinto babhora wena khona umuntu tshwanetse uphile mnati okiphilisa okukutlusa phela mara phela hayiwani baya ayo and kutoka kunakela kodwa awuzobuyilile straight awusiphanile noma ngibhayile kodwa kaze ngibalekele nale khabishi balipheka ra endlini lena balithuma usibu wena kanokotaka ene lifestyle Looking for a miracle that day. Just another face passing my way. Then you smiled and time stood still. My restless heart forgot its will. You walked in like the morning sun, and suddenly my world had just begun. Sawona nginomhlobo. Sawona sisizwe. Awu, ngisolukhumbula negama lami. What makes you think ngikhohlile? Oh wait, kanjani uthi ukhohlela lami? Ngiqinisile ukuthi wazi mina ngikhohle. Baba ngishaya. Bona ukwazi. Isinto wazi mina bengidlala. Waye uba serious kanjani? Ungakhohlwa kanjani ukuthi igama lomuntu omushiya nje? Igama lakho uthanda. Zelaphi mfana maningi amantombazane agijima ekhanda lakho. Never know. Into wazi ayekho umuntu osagijima ekhanda lami njengamanje. Shoot next. Zibzolo. Kodwa yazi manginebhikisa le ndaba, yabona masibala nje inkathi zayizolo ngo3 kanje. I think usekhona umuntu osagijima. I wonder ubani. Awusho ntokazi. Indlela bedinga kuphi? Bengithi ngiyala ephutha. Yini ufuna ungikapha? Papa.
wendoda ngikubuze umbuzo wasufriza manje yini ulana unkosikazi wami ini hayi man hayi man mthetho man hayi ngayihleketa idana anisiendi sese na hayi hleketa sinendla sokufana soselezo mina entela limpunzu so ku ri ta discussa mhaka leya wa ntwisa leyi nga vulavula yona man i ta na plan man ta swa ni pfukelela ka ha ri mpunzu ngiyadlala mnganami ngiyakuthemba ngeke ungenze leyo nto wena yazi mnganami asami sokhulumela ngale ngaphandle angifuni inkosikazi ayizwe le ndaba leyo yabo oh ya hayi ngafa Ngiyaxolisa for ukushaya. Ubuyini vele kwenze njani Ndiyisithando sami. Ngiyabonga kakhulu ukuba khona empilweni yami. Ngokufika nje kwakho empilweni yami kulethe okukhulu ukujabula nemfudumalo le. Intombazane engayicabanga. Wonke umuntu la stadeni ukhuluma ngami nawe. Ngothando lwethu. Ngendlela nje ongiphathe ngakhona. Manginawe ngizizwa ngifudumele, ngizizwa ngisekhaya. Ukudlula mangiyithikithi kumani baba. Ngicabanga nje nanenkathi sixabane ekhaya mina nomama ukhona. Ngishintshe futhi niyathi. yazi letha ngithanda Anti ngifuna ukuyisho ukuthi angithatha isikhathi eside ukuthi ngifike kula ngifike khona nesinqumo bese ngicabanga ukuthi silungele mina nawe. Ngicabanga ukuthi mina ngihlula. okay usho manje mawuthi sihlukane ukuthi kanjani uyekini nami ngiyekithi No. Ngazi ukuthi mina sihlukane kuphela phakathi kwami. Yonke into ngisihlanganisa kuphela nje. kanjani manje Intwana usho kahle kahle ugrade lafanele kuma ungatheshe ngobusuku la. Ish, Thembeni. Phela hamba kumphakathi. Bathi awudinga ngitho uthoma hona khani. Eyidla khulu kulala ngesiphathi. Eyofika. Usamputa ka ona. Ophela atagile, akasibone next. Yo. Batho ke mbatho vele. Phela ke uthoma holo oyi. Ekunzima ntwana. Engiyakuzwela mfana. Manje lo muntu omdala somjelile ngale nto le eyenzakalayo so. Yo, has even next mutho like has even next. Actually muthi next. But uyacaba ukuthi at the end of the day kumele umtshele ngale ndaba. Hayi market la muthi. Hayi, mtshele manje kusanesikhathi. Ne? Kubereka no, it's urgent. so empo uzwele ke i-real plan iplan mnganama ne yazi ngibona ukuthini saziningi igebengu la eDipsut ziyazenzela so mina nawe kumele like sisebenzisane siphula apha amasocks ukuze sizibophe zonke le gebengu abantu laba abasibhatalayo yabona uhulumeni abone ukuthi usikhokhelelane angeke igebengu zidanaze kube mnandi sukela real weye sukela real i ri na mhaka na mali ya states antela ngisweso la ntele plan ya ku tiva ku ri ngikhize ngisusa njani endleleni hayi asazi-ke mina ukuthi ukhuluma ngani mfoka shibambo ungilahlula impela-ke manje yazini futhi awuthi isikhathi sokuthi ngolala leso unkosikazi ungilindile endlini mayambo damn it ingaba ku ri mkhize i byele mtheta ku ri man tivi ka fana
Babe mara yazi mfethu mina ngiyakuthanda yazi mfethu ngicela ungangishiyi ngiyakuthanda yazi mina ngithanda inhliziyo yami yonke ungayenzi leyo nto Thanda, ngiyangithanda Ndu. Uthando lolubiza ngothando lento yenza kimi. Ngiyinhlekisa mina. Ko wonke lamantombazana ngiyinhlekisa mina. Ngawe nje njalo mina mengilandelela nawe. Landelela nawe nanefebe zakho. Ngiyinhlekisa mina. Ndu ngikhathele wena mina. Ngikhathele wena ngidinekile, ngikhathele ngihlukumezekile emoyeni nasemphefumulweni. Akulungile ukuthi umuntu uma athandwa afile ngendlela mina ngifila ngakhona Ndu. Yes baby shame mfethu ngiyakufryaza baby yazi ngizotshintsha ngizenza konke kusemandleni nami ukuthi ngilahle bonke labo nandashaza abadakwe ikhapha lapha ngiyakufryaza baby ungayenzi leyo nto ngiyakuthembisa ngizoshintsha nasi fryza nje ungayi inyanga eyi-1 just 1 month cela Inyanga eyodwa. Angazi kuyenze njani. Ngiyakuthanda kodwa ngisakuthembi Ndu. Angisakuthembi. Ngiyafuna ukukupha isikhathi sokuthi ushintshe nawe. Wonke umuntu unamaphutha, wonke umuntu awenza amaphutha thina sami. Ngakho-ke ngizokupha inyanga eyi-1. Kodwa mawungalinge nje ungibhedele Ndu. Mawungalinge nje ungibhedele ngizokushiya. Ngathi akukaze kwaba khona esikuhlanganisayo mina nawe. Ngathi akukaze kwaba khona unduno nolwazi. Ngiyakuthembisa. Inazo-ke baby yabona buka nasi ngeke ngize ngimoshe lethuba omnikeza lona manje yes ngiphatha fresh manje Wena Ndu inkinga kuthanda ukuzenza uJonas and uthanda ungenza uJoyce. Ngeke ngangibelokho ngilandelana nabo mathipa nje. Akhuleka sithanda sami ngeke ngiphinde ngikuJonas nje nangilodwa isimo Njengoba ngisakutshela yazi ngamthulelile phansi azange ngize ngakholwa namhlanje sathi simphuthumise-ke esibhedlela silesitshela iy'ndaba ezibuhlungu zokuthi hayi ngasekho emhlabeni ophele ngaphakathi Ukuyizwa le. Ngisho nami nobhuti wami nje. Phila sejele. And ngisho nesifana sami siyazama ukuthi like ashintshe impilo yakhe around. Mara yena ikhanda liqinile. He just loves breaking the law. into engikucela ukuthi empilweni ama-challenge esihlangana nawo asiy'phetheni mara yazini asiphume lapho awungitshela ufundaphi Ngenza u-grade 12 ebhasi. zazi into ezindaba ngoba nami ngenza u-grade 12 sowenza siphi stream Ama-sciences. same yabona mina nawe suku amashusho sisibhakisha sonke Ay, thandeka. Tona. Yo. Ngagcina nini mara? Yo, it's been a while. Uwe lo. Kunjani e-university? Tona ukunenga ntona sothini yabona. Ya wena yi-12 still. Mame ngamawashini. Ngajabula ukubona. Yo. Bona nje ntwana usekhona bazama ngeke bathi baqede. Aso. Awusho manje uphi lo ubhuti wakho la sengikhohlwe ngibangama lakhe. ethanda yangiline noma Alo vele ngibona nasesigele ukuthi ale inkinga. Awuyinkinga. Mara kusamele ngimcheck yabona. Introduce me. Sahambile. Buthi uyavamba lekhapha. Salaphi. Sabe ntwana. Ntwana yabephuza. ngahlanya lokho akuthi ngabophisa mina ngilasi kule game lelo mfana ngamfela aqala kule nto le ngamthatha la ifike iphoyisanyana namhlanje uzodouble crosser mina Samantha awuze la sikhulume ma Sekubuza wemntempos. Wena namhlanje endlini noma ulale endaweni zakho ngazi lokho endlini. wena nkosikazi ngazongibuza udoti wena Hayi baba, phela mina ngikwazi ukuthi ngilale ngiphile lapha endlini. Uzonile ngakhile ungazanga futhi.
lalela yabo lo wami umuzi lo wathi imali yami namadokethi lo muzi lo angitshela ukuthi ngenzeni umuzi wami lo angizutshela umfazi ukuthi ngenzeni yes yazona baba uyabhora yazi akukho into engayikhuluma nawe yakhaya sivele ngiyihambele mina lo nkosikazi zakwazi uhamba khuluma mina Samantha yebo mina yona Samantha wena lo nkosikazi lo yazi ngisahlonipheki la emzini wami futhi le mali lentshutha ngamadokethi lo ngakha lo muzi yazi ngiyadeleleka yabona kodwa wena you are the only person who loves and respects me mina nawe sohlukaniswa ukufa ibile nala siyakhona sizoba sonke mhlobo wami Hayi Samkelo usisela kabuyina le khabishi dala hambile na oh now ngeze ngicethe so ikhabishi alibuyi sento sanilipheka oh eledi hayi ngeke mina ngime emsebenzini baba sho selikhabishi lintobona ukuthi ngilenda kanjani mina ngeze ngicethe likhabishi sona libuyi hawu usonkosi yami likhabishi 5 years sona ngenza ikhabishi hayi sengizobona ukuthi ngenza njani ngiyahamba emsebenzini manje Kuleka mawusamukela uzompheka nani kabishi. ndoda ingiliphekile kabisha simina wami 5 years old phethe mkabishi bona ukuthi ngizokwazi ngiyina awe oledi yambona usibusiso manje siyafuna ungishaya ngoba ngifuna ukupheka kabishi kube kuyena umuntu ohambe 5 years wonke othenga kabishi Ayibo Sibusiso anginayo ingane yokudalisa wena ngithi uthathe isikhathi ukuhamba uyothenga ikhabishi ikhabishi liyopheka wena Samu asihambe baba Watla orya kininkem wa Yo finally ufihlile kininkem lana ke intombazana ngakulinge nje mina ungijwayele kabi yazi noma ngathiwa mhlawumbe uvuka uhippy kanjani mhlawumbe le mali engisendela yona iyakujabulisa mara ngakulinge ungijwayele masimba mani la wenza ukuthi uzongifayela voice note mara uyazi ukuthi unkosikazi cha unkosikazi bezothi nje esengithola ngama message abantu abana 15 ubo kusebenzisa ingqondo sometimes ucabanga khuluma fast ukuthi umbizeleni la Ngibotla uzori kimile yazi ngoba ngithi mangibheka nje akusu April manje so angi understand ama April jokes othi uzama ukwenza manje tell me that you are joking right Kajoka akujoki kwa hangwana lana ke ntombazana ngini cha ukuthi ngikubone wena ngikwazi ukuthi uyilezi sithanda ukuhamba nama place lezi sithanda imali ukuthi maningi vele amadoda olala nawo vele so ungakulunga ungijwayele kabi so kunamadoda wonke olala nawo vele wazokhetha mina ngiyangijwayele ngale lalela ke ngoba ngicabangela umsebenzi wami ngizokuthumelela le mali ukuthi uhambe uyokhipha lo shit lo ngitshela ngawo yazi and mawuqeda lapho ukwenza le yonto make sure ukuthi uhamba indlela yakho nami ngihamba indlela yami bazothina abantu nje senginengane na 15 ehla ngila engqondweni wena uyacabanga uyahlanya nje la awubona lento le yenza ngangiphelelisa ngomsebenzi uyasangana akawuta happy kuyasangana nina khothamali wow Bingo no ring wangata yakuthanda uyahlanya wena yilalela lana man bengengithande wena ngathanda ingane encane engangawe na 15 uyahlanya la ikhanda lakho lalela lana yabona mina ngikunika imali kankosikazi wami engiyisebenzele kanzima so nawe bengimele unginike something in return yabo so lento yami nawe singayibiza ukuthi bekuyi business transaction akho will happen nazo phansi washimani bawujima bayilo bone body 6 pack so yena otlompuza eng ona khona gonna angarapela wena ga di bogela nyana tsa cheap o kopontshe pila like wow like mal ngiyajabula ke makuthi kunjalo ngithi ke lo detective omubi omnyama aye kunkosikazi wakhe and wenze sure ukuthi udelete number yabo efonini yakho yazi aphinde ungifonele futhi Sawubona manje
Hayi akusumaroboti leyani. Yimi lengiringe nomabuda ngimtshele live ukuthi hayi umaroboti uphumile edanyani. Just I think jike before uzongibona.